Yimina umfoko wamasango. Uyabona izoma manje khona iy'nhlungu zikhona, ngiyafunda nomunye umuntu, ngiyafisa ukuthola umuntu, ngizosho kanjena, ngizothi umuntu omnyama like mina, yabo, doesn't matter ukuthi uluphi uhlanga, yabo, ngithole umuntu omnyama ozongitshela ukuthi uyi-paraplegia, uyi-quadriplegia, kade engezwe ey'nyaweni, useyezwa yini ahlangabezane nayo, lento engiyikhulumayo mina yena kwenzakalani, yabo, njengoba mina ngikhala ngey'nhlungu kanje ey'nyaweni, naye ubengezwa, useyezwa manje. Loku i-burning, uzwa amamasela ebhena kangaka, eshisa kangaka, angitsheli ukuthi yena uthini kuyena, yabo, yabo, ngiyafisa kungake kube khona umuntu ongayenza leyo nto, kungake kube khona umuntu ongayenza leyo nto, yabo, asho ukuthi kwenzakalani, yabo, ngoba the more esho ukuthi kwenzakalani, the more nami ngifunda, yabo, ngoba the time esho ukuthi kwenzeka ukuthi kwenzeka ukuthi iy'nhlungu zami zinje, iy'nhlungu zami zinje yani, nami ngiyafunda lapho, and the time ngifunda ngiyabona ukuthi ngingakhathazeki kuphi, ngikhathazeke kuphi, yabo, ngoba manje hayi ukuthi ngisabisa umuntu, leyo nto futhi uyisabe, impilo waziyo ukuthi fanele ubhekane nayo, uyiface. Ngobani? Yabona enye into futhi i-appreciate esibhedlela, odokotela bazokusiza, bakulekelele, bakwenzele yonke into ongayicabanga, yabo, bakwenzele yonke into ongayicabanga, ululame, usukume, if uyasukuma, uphile, uhlale mawuthi end up uyahlala, kodwa kunento futhi uyazi wena uwena ukuthi udokotela akayena uNkulunkulu, uwumsizi wokusiphaphamisa. Mina-ke njengomuntu, yini futhi ngiyenze emva kwadokotela esengizamile, yabo, yini futhi ngiyenze, and then bese nawe kuba khona into oyizamayo uyenze, yabo. Mina ngenze njalo ukuthi udokotela ngitshela ngeke usaphinde uhambe, athi okay, vese ingozi ngabona kwenzeka, ayitshela lokho, athi ingozi ngabona kwenzeka, but angangayitsheli ngizolimala ngibe kanje, kodwa manje isimo sesingibhekile sesinje, but yini-ke mina into efathi ngiyenzeke ukusiza udokotela kuleyo nto, yabo. Khuluma ngomzimba wakho, ngikhuluma ngenye into, khuluma ngomzimba wakho, yini into efathi uyenze. Ngobani? Yabona why ngisho kanjena, mina into engikhuluma ngayo ukuthi yini ofathi uyenze ukuze umqondo wakho ungahlezi ukuthi yase ngalimala, yazi lokulimala kwami ku-serious, lokulimala kwami kunzima. Umunye umuntu usefathi manje lokho ekudabukele bangela isicefe nje, ubanga isidina nje, yabo, wawena ubanga esinye isicefe nje ngoba leyo nto lokutetema lokuthini, yes usulimele, usunje, yini efathi senze emva kwalokho ukuze kube ngcono mathi kunzima. Uma ngabe ingcono, yini efathi siyenze ukuthi ubeke ngconywana ukuze ungasibangela isicefe, yabo. So ileyo nto ke mina engizamayo ukuthi ngiyazazi ngihlalaphi, ngiyazazi ngiphumaphi,
ngiyazazi ngagoloza ngathi ngifuna ukubuyela endaweni enje engaziyo ukuthi alikho i-tiles laphansi, akukhonkiwe laphansi, likho itiyela laphansi, kunotshani nendawo emaginqeginqe. Azothi ithi ngiyaphusha ngihluleke ukuphusha ngime nale wheelchair iyasinda. Zothi uma ngithi ngenza ukuthi ngithi uma ngithi ngiyahamba ngale ngithi ngiyehla i-wheelchair ifuna ungidirector la ifuna ungisa khona ifuna ukuyongiwisa. Fanele ngiplane ukuthi ngenza kanjani, uyabo? Ngakuplana lokho ngakuvuma ngathi ngibuyele eSkomplaza, angikho esilungwini, angikho enjani, but le ndawo ngizoyenza mina izibe ilento engiyifunayo, yabo, engizothi uma ngihamba kuyona ngishibilike nami, but kodwa ngizoqala ngidlule la, yabo. Lezi iy'nhlungu njengoba zingishaya, lezi iy'nhlungu njengoba nginje, njengoba ngingakwazi ukuhamba, ngizokwenza kodwa lokho kwenzeke. Ongaziyo ngifika la, mhlampe uyena ongake asho athi yonke le minyaka njengoba sengiyinjena sekunje, iyiphi language engiyikhulumayo manje, yabo? What if nginemali? What if urafu wami awuzange bangibetray, bangirobhe? Ngabe mhlampe ngami into ngenza kalula, mhlampe ngami into ngenza umbhedo waba ama-blow-it nami, ngabe ngenza umsangano. Kodwa manje ngino-showcase ukuthi manje sengiyazi ukuthi mase kuthiwa ngithi sengingaba kanjani. Kwawukuthi-ke ngekusenzeka sefathi ucabange-ke ukuthi yini angase uyicabange manje emqondweni wakho ukuze wenzeke, ukuze uphile kuphileke, yabo, ukuze ufane nabanye abantu, nomndeni uney'ngane, nomfazi, nomuzi okubhekile awakhiwe fanele uwakhe, uhleli wheelchair, hlala wheelchair akusho lutho, ingqondo isasebenza, yabo. Kumanje kunamajita amangisizayo, bengimtshela ngifuna ibe nje lento engiyifunayo, ngaba mina engiyifunayo, hhayi wena. Angikwazi ukwenza, izandla zami ayisebenzi, kodwa uzongenzela yena, yabo, uzongenzela yena, as long mina ngizoba nawo amandla ukuthi sijabulisane sihlekisane. Bona-ke lucky uNkulunkulu wangipha isibusiso nedlozi lami, ithonga lami, ukuthi ngibe nama-two side abantu, khona abanje khona abanje. Ngazi ukuthi mangithi bathi bese kuba yimina ukuthi ngumuntu yini, noma ngumgodoyi nje wembongolo enomona eyozifinge nayo ukuthi ngibona ihlulwa ubunja bomona, yabo. Ukuthi umuntu mayekusiza wena yini ofathi uyenza, ukuthi ungasebenzisi ukuthi usebenzise good heart bakhe wena mase usebenzisa ubunja bakho, mhlawumbe udaliwe ukuthi uyinja kini, futhi iyangicika nje lento engiyishoyo, ngoba manje ngimita ngikhumbula abantu abasebenzisa ubunja, basebenzisa ubugodoyi, ubuhobholo, uthi usubusebenzisa kumuntu one-good heart, kanti ubuhobholo uhamba ubusebenzise kwezinye izinja, abusebenzisi kubantu abaney'nhliziyo ezinhle. Inja ifake ey'njeni, futhi bandla yami inja akuyona inja ulili. Inja yilezo zinja eziyizinja, yabo, yilezo zinja eziyizinja ezaziyo ukuthi zona zoshaka zidla ofishi abancane. Those are the dogs, but the real dog IVK ayikhohlwa umnikazi wayo, ngisho uma ngayiphakela isonto lonke, kodwa yothi uma uqhamuka wena yohlezi ijabula ikunyakazisa umsila, ade uyishaye ungayinikezi ukudla, kodwa yothi uma uqhamuka wena yohlezi ithi njena nangu. But inja eyinja ewushaka
hhayi khathalele kuthenjwa. Yani nje uthi ufishi omncane ngiyawudla nje. Bayayazi-ke abantu leyo language-ke abayaziyo ukuthi leyo language ibuye ihambe kuphi. Yabo, those are dogs, but the real dog inenhliziyo enhle kabi nje. Ya, iy'nhlungu nje ezingenza ngikhulume nakanjena ngoba zibuhlungu ubuhlungu kumina bona basibaze maya ngisukumisa athi ngihlale kakhulu phansi angisukumi sisuse lento esekhanda lami zibuhlungu bafethi iy'nhlungu zikumntana ezikwenza ukuthi yabo. Kodwa-ke bafethu, yonke into eyenzakalayo ibuye ibe nesizathu, ibuye ibe nokuthi nawe uwena ucabanga kanjani, yabo. Kwesinye isikhathi ungafuni lokhu ucatshangele umuntu, nawe awenza izinto nawe ezokwenza ukuthi uyicabangele wena, uyiphakamise into yakho iye phambili, uyivuse into yakho ivuseleleke, yabo. Ubuhlungu enginabo obedisability akubona ukuthi mhlampe nginey'nhlungu ezinjani njani. Nginey'nhlungu nje zokuthi njena ngikule life engikuyona, nokuthi umzimba ngiyawunyakazisa ukuze ngibe right. Kade ngipromote ukuthi abantu abazivocavocayo abenze ukuze nathi sibukele kubona ukuthi lento le iyenzeka, yabo. Sibukele kubona ukuthi lento iyenzeka, nawe usangayenza. Silayikheni, sikhomenteni, sishereni, konke esikufunayo kuyokwenzeka. Phela nje masoba nenhliziyo ezinhle.